Ukuthi akekho umuntu ongahamba uhambo olukhulu kangaka eh olubabazwayo eh kuzona zonke izinkalo ngaphandle kwaNkulunkulu. Eh wonke umuntu ophumelele nomuntu ophume nomuntu okay. Wonke umuntu ophumelele nomuntu osezabalazile empilweni kusuke kukhona uNkulunkulu osuke emhlenga kuzona zonke indlela zakhe ezihambayo so lo mbuzo abawushoyo wokuthi uyakholwa yini iqiniso mm. ngiyakholwa ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngikucela kuyena konke okwenzayo ukucela kuyena kunjalo insizwa izalelwa laphayana enkandla um ngiqhamuka laphana enkandla emandaba eh esigodini sasematholampungu ngaphansi kwenkosi uMpungose la engiqhamuka khona so ke ngumfana nje osemncane okhule ngaphansi kwesimo esingesihle noma esingamukelekile noma omunye nomunye angakasithande ukuphila ngaphansi kwaso ngoba ngikhulele khona ekhaya eh sikhuliswa ugogo mhm. ngoba ngaba nebhadi lokuthi abazali bengishiye ngisesemncane mm, uma eh, nobaba umama nobaba bobabili umabani uma umangema mhm. eh bangishiya ke kwathi mangifunda u grade 8 washona umama kwathi mangifunda u grade 10 washona ubaba mm. kwaphoqa ke manje ukuthi ekhaya njengoba sibaningi sibangaka sizophila ngaphansi kwesimo sempesheni kagogo mm-hmm. ngalezo khathi ngiyacabanga impesheni yayisela ko 700 800 mm. ngenyanga Sonke ekhaya sasiphila ngayo ke lempesheni yesalukwazi. So ke akubanga yisona isimo leso esihle so sokukhula ngaphansi kwesimo sokuthi sonke siwumndeni sikhule sizintandane ekhaya. Mm. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ngemangaliso sahamba saze saziwa njengoba nje ngaziwa izwe lonke namhlanje ngisewukhosini. Ngifuna ukuzwa kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ukhule ekhaya awusitshele lezi zinto eziwu-2 eziwu-3 oyikhumbulayo othi yo uNkulunkulu ungikhiphile laphaya eh kulesi simo othi sasinzima njengoba ngisho nje ngithi khona la ngakuzwa khona uthi hayi sasipholisha ngovaselina thina eh ungekho upholishi wesicathulo eh awusakhele leso sithombe sokukhula ekhaya Eh kunengoma lapha eh eyayi eh, engaze ngayibhala ngathi sasipholisha ngovaselina sixubha ngelahle. Nkosi yami. Sigcoba amakhwapha ngensipho. Akuyona ingoma nje usho into eyayenzeka ngampela. Ngisho into eyenzeka. Kodwa ngase ngiyiphefumula sengiyiphefumula engomeni ngoba ngangithi ngiyafisa abantu eh, ngibatshele lesimo sokuthi eh ngiphuma kuleso simo sokuthi uvaselina uyaphorisha mina ngangazi kodwa ngabona ngaleso sikhathi ukuthi uma ugcoba lapha ilokhuzana isicathulo siyacwebezela sigcoba kwavaselini ngoba kwangekho lokho okufaka emakhwapheni mhm. thatha insipho nje lena ehlaza uyilokhuze ezandleni ufake lapha emakhwapheni bese kubambeka eyi nkulunkulu wami kwakunzima mm. wayethi kugogo ke thatha ilahle ucindezele ngesipunu ligayeke mhm. bese ufaka namanzi uxube uxube unganukela abantu unganukela abantu mm. eh uhamba siye esikoleni sidla isikhokho mhm. nembhubhudlo kwakwenzeka mhm. uphuthu kwalafaka ushukela ekhaya ngikhuluma ngento eyenzeka namanje njengoba belalela ekhaya bayakwazi lokho ukuthi kwakuthatha uphuthu ifaka ushukela bese sidla ngoba ishebo sasingekho mhm. ngikhuluma ngento eyayenzeka mm. so ukuthoswa kophuthu siyakwazi Ulithose ulithose uphuthu faka amafutha ulithose bese uyaludla kunganakeki ukuthi uphuthu isimo leso engisuka kusona uNkulunkulu wasishintsha wasishintsha uNkulunkulu wasishintsha yingakho namhlanje ula ingakho namhlanje ngila ibambe kancane ngoba khona izinto abafuna ukuyilungisa la kwimishini yami ela mhm. e-studio mangabe ngibuya ngifuna siqale ukungena mm. kwakho kule ndima yomculo njengoba namhlanje udume umhlaba wonke unabalandeli abangaka ngifuna ukuba mhm. ngaphambi kokuthi siye ey'tolo bengikade ngisho ngithi abalaleli bami ngithe ababhale ukuthi yini izinto mhm. abafisa ukuthi ngikubuzele zona ungaqagela mhlawumbe eh. ungaqagela nje ukuthi phezulu equlwini yini abafisa ukuyazi ngawo. Ngicabanga ukuthi umbuzo abawubuzile ngisho ukuthi ukhona ukuthi uKhuzani uyakholwa yini. Owesibili. Umbuzo lo yokuqala. Owesibili uthi uKhuzani wangena kanjani emculweni? Ushaye phansi kwasho unquthulu. Eh owesithathu mhlawumbe phela owesithathu. Yeah. Kodwa ke ngoba sengigejile ngicela usale usungitshela i-answer. Owesithathu uthini owesithathu? Hayi ngoba sengigejile sengiyasaba ukuphinde ngigeje futhi. Umbuzo wokuqala omningi kunayo yonke wokuthi ngingakangeni ngisho endabeni yomculo ukuthi uganwa nini. Hawu! Iwona mbuzo abalaleli abafisa ukwazi. Sebethe besuka bohlala embuzweni wokugcina. Yibambeke uzongiphendula. Uzobuye ungiphendule. Ngisacela ukubabuza kodwa. Yeah, babuze. Yini bengabuza ukuthi uqonywa nini? Babuza ukuthi uganwa nini? Oh, kanti akekho nokhona. Cha cha ngiyabuza noma bethi ushela nini ke. Angithi qala phela ushele kuqala. Kulungile ke sizobabuza Khuzani uke wahamba ungakangeni endimeni yomculo ngoba unohambo olude la emculweni. Wafika eGoli uyozamazama wagcina uhlala ehostela la bakulalisa khona. Awu awu awungixoxele ulandise abalaleli ngoba ngiyayithanda le ndawana yokuthi abalaleli bazi ukuthi umuntu usukaphi. Ufike eGoli uyalala ehostela kanti awazi ukuthi hayibo khona la kuzoqashwa khona uthole itoho thizeni. Angifuni kube yimina okhuluma uhambo lwakho ngoba ukhona. Awusithathe usibeke. Hey uyazi uma uselapho ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngoba uma ukhuluma ngalolo hambo eish ukusuka kwami ekhaya ngangenayo indawo yokuhlala eGoli. EPitoli kwakukhona umamncane uZanele kwabo kamama. Oh ubizo wakho. Ubizo. Ehe. Ngithi ngifuna ukuya eGoli athi yena uzokwenzani ngoba nginayo indawo yokuthi ngahlala ngithi mina ngizobona khona. WayesePitoli ehlala nomkhwenyana wakhe. Ngasuka mina ekhaya ngagibela ngikhumbula kahle nganginemali engangisebenzile ngayibeka yazi yawu 700 rand. Ngizogibela kuyona. Ngifika mangifika ngangenayo indawo yokulala ngoba naye wayehlala nomkhwenyana wakhe. Ngathi mina ngiyahamba ngiyeyinsizweni hostel. Ihostel lakho lalibizwa nge-Z hostel. Mangifika ngangenayo indawo ngike ngabatshelile nanokuthi ngiyenza. Ngalala e dining room yakhona. Ngithe makusuka lapha insizwa zakhuluma kabi ngami. Ayi kwaphoqa ukuthi ke manje ayisekho indawo la engizolala khona. Ngazanywa abanye omunye ubaba wathi angizolala ekitchen kwelinye lama hostel. Ngikhumbula kahle ekseni mayivuka wayengeqa esemsebenzini ngizwa ehamba phezu kwami esemsebenzini ekseni. Ngahamba ke ngayofuna umsebenzi ngathola umsebenzi eButcher. Uma ngifika eButcher yayiholela u200 ngeviki. Ngafika ngasebenza eButcher isikhashana esincane ngaxoshwa. Uxoshelwani? Ngixoshela ukuthi ngawe isinyama yayingisinda. Umhlubu wafu lo wenkomo owuthwalwa kanje. Ubeka la ehlombe. Ehlombe yawa edebhisini mangikhuphuka. Ngaxoshwa. Ngithe mangixoshwa ngase ngiqashwa yi-security company. Kanti le security igada khona la. La eBhusha. Khona la eBhusha. La uxoshwe khona. La engixoshwe khona. Bathina abaphathi baseBhusha? Uma mase ngideploya kule Bhusha engizosebenza kuyona abelungu ba complaina kule security company bathi asimfuni lo. La. Hawu ngithi mina kanti ngenzeni kangaka? Sengixoshwa nangapha futhi. Ay ngathathwa ke ngayo ngayosebenza kwenye indawo. Kwenye kwenye ilokhuzana indawo. Ay ngokuhamba ngaleso sikhathi ke ngase ngiqala. Suqala umculo. Sengiqala umculo ngalezo khathi. Kunzima akungeneki nakhona. Ngazama ngafona ngafonela ubaba uShobeni Khuzwayo ngabheka ama CD ama container ama CD ayebe nezinamba sebaphathi. Ngafona ngathi yabona njengamanje ngoba nginawo ngisho imali yokwenza idemo lo baba ngizomculela efonini. Uyangithatha noma akangithathi ngizofona mina ngicule. Ngafona ngacula. Ngathi kushuthi yanqamuka i-network efonini. Ngathi mina uma ngabe engizwile ukuthi ngithini uzobuya kimi. Uma ngabe kodwa akangizwanga akazobuya. Wabuya in 15 minutes wathi uphele Kwathi kuphele ilokhuza, wathi nqamuke ilokhuzane i-network, ucela ngiqhubeke. Ngaqhubeka. Wasethi ke uyacela ukuthi sibonane, usezokwazi ukuthi sixoxisane. Mangifika, ngingakafiki ke lapho, ngiyaqhubeka ngi-security. Uyasebenza, uyi-security? Ngi-security. Ngihola about 1010 ngenyanga. Usuqala qalile ke manje emculweni, nabantu sebeqala ukwazi. Sengiqalile ke manje emculweni. Into engifisa ukuyisho ukuthi lento engikhuluma la, ngiyaqala ukuyikhuluma, angaze ngayikhuluma. Abantu abaningi abazi ukuthi ngihambe ibanga elingakanani ngaze ngafika la. Uhambo noNkulunkulu. Uhambo noNkulunkulu. Ngayiyeka ke le security engangisebenza kuyona. Kwakhona ubaba wakamajola owafikayo wathi kuyaqashwa lapha asebenza khona. Ngahamba ke ngayosebenza kwenye i-security. Ngizoxoxela isimanga. Uma ngifika kuleya security, sengiqalile ke ngiyacula, yona iholela 1800. Sengiqalile ke ngiyacula kuyona. Ngimukela one day, ngimukela ama newspaper. Angithi ngimukela ama newspaper, ngiwasa ehhovisi. Ema office abo labasebenza khona. Yafika ama newspaper lapha ngwahlukahlukana. Mangifika iSowetan, ngu front page. U front page. Ngihlele egate. Wena security yase gate? Mina security yase gate ePretoria, Hatfield. Ngizoyithini le ndaba? Mangihambisa ama newspaper, bevele bebuye bonke, ibhilidi lonke nabelungu. Sekubuya abantu manje basebhilidini oligadayo. Engiligadayo. Bazobabaza ukuthi bazobabaza ubani lo. Ngithi mina ngiyaziphika, ngiziphike, kodwa manje kanjani ngoba yimi nje? Ngithi mina hayi, imina. Bathi kwenzakalani ngawe, kwenzakala? Ngithi mina hayi, mina kodwa nje ngizobuye ngimtshele. Ngivele ngifikele na izinyembezi, beqala lapho kungikhonza nasebhilidini. Awu, sengiyinto enkulu nase Kunabantu abangazi ukuthi ngesikhathi ngicula noMtshengiseni uIndidane, ngangiseyi-security ngaleso sikhathi. 2013 ngiyi-security, 2012 ngiyi-security, nginominate kuma-awards awazi security guard. Awuyekanga. Angikaze ngayeka ngoba nganginenkolelo ethi la engikhona ngibeke uNkulunkulu. Uma kunesibusiso sizolethwa uNkulunkulu, uzoletha lapha engikhona. Angizange ngize ngithi ngizohla mina. Bengihlala by 2013, abalandeli bebefika bezongibona, bebazi ukuthi bengihlala emkhukhwini umalina. Bengimuva ngimuvele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinginetha. Angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni. So uma kwehla abasebenzi bezobabaza, kanti ngelinye ilanga ngizovela SABC 1 kwi Rose. Bangibona, babuye futhi ngoMonday ekuseni, kwayibona bathi sikubonile ku TV wena. Usuphuma na ku TV futhi wena. Sengiphuma na TV kodwa ngihleli la. Hayi, ngithi hayi, yabona le ndaba isinkulu. Kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha kwaZulu Natal kweminye kwenye yenkampani enkulu enokuhlela ama event. Uma sebefika la eKwaZulu Natal esesebenza, athola iposition enkulu lo muntu wayengibona ku front page ngise gate. Uma ifika la, wonke ama event ababewahlela, wathi mina kunomfana yedwa engimazi kaMaskandi, uKhuzani, ngicela simfake kuwona wonke ama programs alemicimbi esiyenzayo. Yashintsha impilo. Ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto. Ngenxa yomuntu. Yomuntu owangibona ngihlezi egate. Uyi-security. Ngiyi-security Ngamanye guard. amazwi, awukho umsebenzi ofanele ubukele phansi. Ngamanye amazwi, umsebenzi ophiwe uNkulunkulu ubalulekile ngoba unenhloso ngawe ngawo. Uma wena uNkulunkulu ekubeka ebhutsha, musa ukubaleka, ngoba uNkulunkulu isibusiso sakho uzosiletha ebhutsha. Uzothi usebhutsha lapho osebenza khona, kufika umuntu lapha ebhutsha ozokhuluma naye, akutholele la wena obona ukuthi ufisa ukuya khona. So ngaba nesifundo empilweni sokuthi hlala la ohlezi khona, noma ngabe babakubukela phansi. Mina bengithi noma ngiyemsebenzini, ngibona ukuthi ipressure seyinkulu, be abantu bashutha nami ngisho esitimeleni. Ugqoke i-uniform ye-security yini? Ngangasayigqokile, ngase ngiphatha ubhaka. Ngangifaka la ebhakheni ngemumva, ngiswenke nje, ngiswenke ezami zamabhinci. Ngithi mangabe sengifika Ngithi mangabe sengifika emsebenzini bese ngiyigqoka. Ekuseni bese ngiyikhipha ngiyifaka lapha. Kubhaka. Ngemuva kubhaka ngoba khona abantu abangabehluleli mamzanele abathi uma bekubona usebenza umsebenzi bona abawubukela phansi bese bekwahlulela bethi hawu eyitshela ukuthi useka ngaka lona usebenza lo msebenzi kanti nganginento ethi mina angikwazi ukwahlulela imisebenzi ngoba ngangenawo omunye umsebenzi mina. Ngangifundile, ngihlakaniphile esikoleni, bayazi othisha, awonke ama-test ayebhalwa ngangiwaphasa kakhulu, kodwa angikwazanga ukuyofunda ngesimo sempilo esasikhula ngaphansi kwayo. Ngifuna ukhulume nomuntu ngoba baningi abafowethu nodadewethu abasebenzayo njengamanje, angifuni baze bacabanga ukuthi sibabukela phansi. Abasebenza njengonogada, njenge-security njengamanje, uNkulunkulu lokho akwenzela kona wena wakuthatha uyena oqala khona nobhuti oke wafika kulolu hlelo waxoxa into efanayo. Ngifuna ubatshele ukuthi uNkulunkulu lokho akwenzela kona wena angabenzela nabo, bangazibulekeli phansi futhi bangawudeleli umsebenzi uNkulunkulu ababeke kuwona njengamanje. Engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la ukhona, umsebenzi wonke, nginento ethi umsebenzi wonke ubalulekile futhi wonke umsebenzi usuke unikwe uNkulunkulu, noma ngabe kuthiwa wena ubukela phansi kangakanani, kodwa umsebenzi okunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona, uNkulunkulu unecebo. Mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security, ngashawa ngahamba odokotela. Ngiyaqala ukuyisho lento, ngishawa ish ngishawa umphathi waleyo company, wangithola ngilele ebusuku. Wazumeka. Ngwangithola ngilele. Okokuqala umphathi wayethunyiwe supervisor, wafika wantshontsha ifoni yami ebusuku ngilele, wajika. Umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami. Mangiyavuka ekuseni ifoni ayikho. Uma ngiyabheka, makuyobhekwa amakhamera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la, yafika yathatha ifoni yami. Owesibili umphathi, ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithi ngithini, kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku, umthambo la yayingasebenzi, engithole ngilele ethi ngilaleleni. Ngathi mangithi ngithi ngizama ukuyovula icala, bengibonisa ukuthi angiyovula icala, wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand, ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala ngoba wayesengithembisa u500 engangenawo. Angiphinde futhi ngicela ukuthi uthi kuliphakamisa izwi, kulokhu kwehla nje, kwehla nje, kwehla nje. Kodwa-ke ngifuna size la emculweni. Ungena kanjani emculweni? Ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu, omtshengiseni, omgqumeni, uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo. Yibona mhlambe owawubukela kubona abakufakela lolu gqozi, kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcine ungenile kamaskandi walithathaphi? Ugqozi lokuthi ngingene kumaskandi, masikhule emakhaya umculo obudlalwa kakhulu ikakhulukazi emakhaya iwona umculo kamaskandi. So ke sagcina size ngabantu esithi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya, sasicula zona ingoma. Ukhumbule ukuthi umaskandi njengoba uculwa ngolimi lwethu lwesiZulu, iwona mculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona. So ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi, amacece, imemulo, imhlonyane, yonke imicimbi ebakhona emakhaya, kuba khona ke mase kuthiwa ke emini sekuphele sokungena endlini ke sekuyovunywa ingoma. Ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumise izinsizwa, vele kuthuleke noma kuthiwa kubanga kubanga umsindo kangakanani, makwasukuma mina vele kuthuleke nje. Baze bangitshela ke abantu bathi hawu uyazi wena unaso isiphiwo, kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami, yabo, unaso isiphiwo, okusho ukuthi ngawumuntu ke vele uthandayo ke umaskandi. Ngilalela kakhulu okhansela, ovesa uthando, omgumeni, omtshengiseni, ngaphila kulento le yomculo, ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula umaskandi. Kodwa ke uNkulunkulu, into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa nibeyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza, uNkulunkulu uyakwenzela umusa wokuthi uyenze. Uma into uyifisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uyenze, uNkulunkulu uyakulalela. Mawuyimisela. Uma uyimisela, kumele ube nothando, ube nokuyimisela entweni yakho ofuna ukuyenza. Ungamdumazi uNkulunkulu ngesibusiso akunike sona. Mangaka ama album usuwakhiphile? Ama album engiwakhiphile eh asezadida ngisho mina. Awu 14. Awu 14 ewonke. Kunombuzo kade ubuza othi nakho uma kuvela igama likaMgqumeni kuvela likaMtshengiseni uyabaleka kuwona. Ngithe mangena emculweni uMgqumeni washona, ngicela umoya wakhe ulale ngokuthula. Wathi mayishona washiya umsebenzi e-studio engawuqedele. Mangithathwa ikhampani engane zomama ngo-2010, yathi ikhampani engane zomama asizukukurelease kulonyaka, kodwa sizocela ukuthi uqedele umsebenzi kaMgqumeni owayewushiyile, ngoba mase kulalela siyeza ukuthi kunalento le ethi ayidlelane ngokwe voice. Siyacela nangempela uMgqumeni wayishiyile ezinye ingoma zakhe, ngacula ingoma eziyisithupha, ingoma zakhe eziningi wayengayikhompozile, but mina ngakwazi ukuthi ngiyikhompose ngacula, abantu babengenayo babengawuzwa umehluko. Leyo album yakwazi ukuthi inqobe kuma awards ngo-2010, yawina i-best album. Mina ngingakafiki emculweni, so ngaqala ukucula mina ngo-2011 ngenxa yokuthi ngo-2010 ngangicula i-album kaMgqumeni. So abantu abazi ukuthi kuze bengazi ngo-2011 ingoba ngo-2010 ngangiyibhizi ne-album kaMgqumeni. Umtshengiseni-ke uthe my interviewer wathi kunomfana engafisi uhambe emhlabeni ngingaculile naye. Kwathi ubani loyo? Wathi uKhuzani. Kwaku front page ephepheni. Khona la ngamuzwa khona ethi emva kweminyaka mhlambe emibili nje, hayi, lo mfana okuthiwa uKhuzani uzobe sehamba yedwa. Wakusho lokho, mangaphosisi wakusho ngo-2013. Yena ngo-2015 washona. Mawubala iminyaka ewu2 owayeyisho, wathi uzobe seyindidane straight. Wayekusho lokho ekuboniswa nangempela, kuthe uma kuphela iminyaka emibili uKhuzani wayengasabambeki. Kwangiphoqa mama ukuthi ngiresign emsebenzini we-security. Ukwenza kanjani lokhu, Khuzani, ukuthi emva kweminyaka emincane kangaka ungenile endimeni yomculo, bese njengoba uthi nje wena ngokusho kwakho, ngamazwi akho, ungasabambeki, usuwuKhuzani ongasakhuzeki? Ukwenze kanjani lokho? Okokuqala, ungakhohlwa uNkulunkulu. Mina ngazitshela ukuthi njengoba ubaba nomama bengasekho emhlabeni, ubaba wami nomama wami sewuNkulunkulu. Uma kukhona into engifuna ukuyicela, ngiyaguqa ngithandaza. Abantu abakwazi lokho. Ngiyathandaza futhi uNkulunkulu uma ngicela uyangenzela umusa. Ukuhlonipha, ungambukeli phansi umuntu, ngoba umuntu ngelinye ilanga uyokubingelela ungavumi, uthola umsebenzi, uthi uyafika uyena lo muntu ozoku-interview okade ekubingelela ungavumi. Uyobedlula abantu ungabashali ngisho ihutha, uqhunyelwe isondo, udingele bona laba bantu ukuthi bezokulekelela. Ukuhlonipha ma, ukubaza abantu, ukuyithoba ngaso sonke isikhathi, uthando ikhona okukuthatha kukubeke la ofisa ukuthi uye khona. Njengoba namhlanje ngibatshazwa kangaka amagalelo ami, kubatshazwa kangaka imisebenzi yami, abantu abazi ukuthi ngiqhamuka endaweni ongeke umuntu athande ukuthi ebe kuyona. Ekhaya thina bekuthi banginethe kunethe yonke into ekhaya. Sake sashelwa thina engangifunda ugrade 12, kwasha umuzi wonke, sadonatelwa umphakathi ingubo, nothisha bephathe ingubo bezonikeza thina. Mina ngibe yihlaya, ngihlekwa ngisho ey'nkundleni zokuxhumana, ngihlekwa kuthiwa uyacula, uwumculi kodwa akakhile ekhaya. Kuliqiniso ukuthi babehleka ngakho, behlekisa ngakho, bethi akahlali ngisho kubo. Babeqinisile. Mina ngicule ngingahlali ekhaya ngoba ngangenayo indlu ekhaya. Bengimangele uma ngifikile ngihambe ngiyobabingelela ekhaya, bese ngingalala ekhaya, ngiyolala ekhaya komama noma ngiyolala kwamamkhulu wami, ngoba ngangenayo amandla okwakha indlu ekhaya. Mina bengeke ngikukhombise ekhaya. Ngikhumbula i-Roots ifikile ithi izoshutha, ngathi ngicela ningaye ekhaya, sishutheleni entabeni. Sasihamba noNgizwe Mchunu ngalelo la. Sathi mase sizofika ekhaya, ngathi ngizwe asimiseni imoto la, angisaye ekhaya ngoba zazingekho izindlu, nginamahloni ukuthi bazoveza ihlazo lakithi. Kodwa ngoNkulunkulu namhlanje kushintshile lokho, ngoba ngeke ngizwe ucula khona ingoma ethi ikhaya, khona khona into eshoyo ikhaya lami le, noma ngahlala noma emkhukhwini ngingahlala eGoli emkhukhwini, kodwa ngakhile kodwa ekhaya. Ngakhile ekhaya. Abantu mabenganaka, mama, ngicula impilo yami ngibanike ukuthi abafunde kuyona. Mina bengihlala emkhukhwini. Ngingenandaba ukuthi ngihlala emkhukhwini, sengiqala ukwakha ekhaya. Bengihlala emkhukhwini eGoli, ngingenandaba futhi ukuthi ngihlala emkhukhwini. Ngithi nje ngoba ngihlala emkhukhwini, kodwa kusalayo ngiyakha ekhaya. Noma ungafika la eGoli ungibuke uthi hayi, uhlala emkhukhwini, kodwa khona uzothi uma ufika ekhaya uthi hayi, sese uye lo muntu kade ngimshiye emkhukhwini eGoli. Ngase ngithi noma ngahlala emkhukhwini, noma ngahlala emkhukhwini eGoli, ngakhile ekhaya. Abantu bayitshela ukuthi nje uyayiculela nje, kanti ngicula mina into nabo abantu abangafunda kuyona. Izingoma zakhe eziningi zinjalo. Khona nalenye ethi sogcina sinqaba usizo lwabantu. Kwakwenze njani usho njalo? Hey, uyazazi. Kakhulu. Kunento kanje, kunabantu empilweni, mama, abathi mabekusiza bese ungazi wena ukuthi what is the return of this investment. Lo muntu nje bekusiza ufunani after? Kunomuntu ozokusiza nje ebe genuine, akulekelele ngoba udinga usizo, bese kuba khona umuntu ozokusiza kanti ufuna ukuthi umpraise. Uma ngabe umuntu uma ekusiza bese ebone ngathi awumpraise, wherever la uhamba khona ufuna ngathi ungahamba ukhuluma ngayo ukuthi wakusiza. Uma ngabe ebona ngathi awumsizi, bese uyezwa kuthiwa ubani useyakuzonda. Hawu, lo muntu ngoba ngasizwa uyena usengizondelani na? Oh, ingoba ufuna ukuthi umthandaze. So khona umuntu owakusiza, mama, ufise ngazi ukuthi namhlanje ngabe akakusizanga, kube kuthiwa wakuyeka, ngoba ukusizwa uyena ikhona wakulethela iproblem empilweni yakho. Manje ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi uma ulekelela umuntu, umlekelele nje umuntu, ukhohlwe futhi. Musukulekelela umuntu bese usufuna manje kakuthandazeke, usufuna manje, usufuna mayikufonele ngabe esaba busy yena Akhothame ngenye manje into la sokumele kuwena. ukhotha ngase ngithi masiyogcina sinqaba usizo lwabantu, ngoba umuntu mayikusiza ugcine sehamba ekhuluma, nimbona nje sesemsakazweni, sesohlelweni lolu ukuthi eshilo wasizwa yimina lo mfana. Manje kube ngazi ukuthi kube kuthiwa ngavele nganqaba, noma ufisa ngathi ngabe yamkhokhela. Sinjalo nje ingoma zami, ngikhuluma umyalezo emakhaya nabantu. Ungashintshi nokuhlonipha nokubathanda. Ngifuna ukwazi ngabalaleli bakho nangabalandeli bakho. Hayi bo, nansi Blue Nation. Sabona kuvalwa italade eThekwini. Uyazi khona ilanga, angazi noma kwaku 2017 noma u2016, la emsakazweni kusigiya ngengoma, wawuzuza uza la ohlelweni, kukhona ungizwe no BK. Kwavaleka imigwaqo la ngaphandle, abalandeli begcwele umgwaqo. Sase siyadlula sibuzana ukuthi kwenzekeni, kuzotoyitoywa yini emsakazweni. Kuthiwa cha, baphelezela uKhuzani. Ubathathephi laba balandeli? Bakulandele ngobani? Ukuthanda komculo? Nifike kanjani kulamazinga, ngoba bakhona babehamba phambi kwenu, kodwa leli zinga esilibona manje ungathi asikaze libe khona? Eish, wabuza umbuzo ohlabahlose ngendlela esimanga. Kunento ethi noma ngabe kuthiwa nemali engakanani, angeke umthenge umuntu inhliziyo yakhe ukuthi kuthande. Lento isuka kakhulu kakhulu, isuka emculweni, ukuthi ucula ini ngomlomo wakho. Uma ucula into enomlayezo, eyakha isizwe, eyakha abantu, ishintshe impilo zabantu, abantu ngeke bengakuthandi. Kunabalandeli inqaba bakaKhuzani, abanye nami engingabazi, abagcwele yonke indawo. Labalandeli basuka ekulandeleni umculo kaKhuzani. Mabelandela umculo kaKhuzani, sasakhuhlelele ukuthi asibaveze bebonakale. Sase sithi ey'ndaweni la bahlala kuzona asibe nama-leaders abazokwazi laba bantu bebaqoqe, bebaveze obala ukuthi bawobani abantu abasemnambithi abalandela uKhuzani, bawobani abantu abasenquthu abalandela uKhuzani, bawobani abantu basenkandla abalandela uKhuzani. Sase siqoka ke ama-leaders kulezi ndawo ukuthi baqoqeni laba bantu, sibazi ukuthi emnambithi ngilandela abantu abangakanani, obani. Angeke sibaqede bonke, kodwa laba esingakwazi ukuthi sibabone. Manje ke makuthiwa uKhuzani uze eThekwini, basuka kuzona zonke lezi ndawo abantu bekhipha imali zabo, bekhokha imali zabo, bethenga imfaniswano ngezimali zabo, bethi siyosupporta iqhawe lethu, ngoba inhloso kungilandela kakhulu ukuthi abafisi ukuthi ngelinye ilanga lamandla angaka kungithanda bebone ngidikibala, kube ngazi ukuthi mhlambe angithandwa umuntu. Bafisa ukuthi ngiqhubeke ngibe khona, bengisupport, bekhombisa isupport, bewuthenga umculo wami ukuze ngizoqhubeka ngimenzele umculo ngendlela abayithandayo, ngoba abalandeli bakaKhuzani bamthanda ukubhubha. Uma kuthiwa ngiye emcimbini kusuke kugcwele kuthena nje, kugcwele nje iBlue Nation. I-Blue Nation ikulandela. Yeah. We baba uMpungose, tshela mina, emculweni kaMaskandi ngokujwayelekile, kodwa ngibuza wena ngqo, lento yokuthi nike nithi ukungcwekisana nezinye iy'nsizwa bese sithi beef, nisuke nidlala noma nikwenza ngempela? Uma unganaka, mama, Ayikho noma ngizothi isoap noma ngizothi ifilimu. Ubona mase kuphihlizwa ama glass lapha. Kushawana Ukuze siyibuke, kushawana siyithande. ngempama. Kuzinto uzoyibuka uyithande enjoy. Nakwi boxing. Ehe, kuyashawana. Bayagadlana ngamazwi ngaphambi kokuthi Akuqali la kumaskandi ukuthi kube khona ukuphambana. Ngizothi mina ngoba kusuke kungakazwe kwaxatshanwa into ekuthiwa saxabana, hayi loya muntu ongangisebenza naye saxabana, sesiyathukana manje. Cha, ukuba nje into ethi la emculweni awukwazi ukukhululeka nje uhambe ukhululeke, khona umuntu ozokuqhuzula. Uma eqhuzula mhlawumbe hayi ngoba kuyinzondo, ufisa nje mhlawumbe nawe ukuthi bemnaka ukuthi hayi nangu umuntu ongathi umkhuzula kangcono, nangu ongathi umkhuzula kangcono. Ikwenza uye phambili kakhulu, abantu Angicabangi ngoba bakunake noma kakhulu. sihlangana, noma sihlangana kuba usawubona mfowethu, awusawubona kunjani. Ayikho lento ethi kuyahujwana ngempela sokuyaliwa. Ngelinye ilanga singabona nje uma ngabe kwenzeka ngelinye ilanga wena noMthandeni nikhipha ingoma eyodwa. Ya, mhlawumbe ngenzeka mangabe nami lezi zinto engifuna ukumakela zona engayithola zonke. Akithi uthisha phela uyama. Nginethemba lokuthi enyangeni eyizayo ngomthola naye la e-studio ngelinye ilanga ke sizwe uhambo lakhe naye ayisho lento oyishoyo. Ngiyakuthanda kodwa lokhu okushoyo. Ama gigs nokusebenza uqashwa ngapha nangapha, ubhizi uKhuzani uyo yonke indawo. Ngelinye ilanga ukubona ama posters uthola ukuthi usemcimbini owu4 ngosuku olulodwa, kodwa futhi uke wenza isimanga wagcwalisa iMabhida. Eish. Uyenze kanjani le kanti? Ey. Khona isimo empilweni yakho uyohamba ukubona noma ayi futhi wena kade ukubona. Khona isimo la empilweni yakho obona khona ukuthi hayi manje uNkulunkulu use-take over from me. Akuseyimina ke lo. Sokunesandla ke sesibili lapha nami. Uma ungangibuza ukuthi wenza kanjani nami mhlawumbe I cannot tell you, ngeke ngize ngikwazi ukukutshela ngoba nami kangazi amandla angakaya ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamukaphi, kodwa ke uNkulunkulu uyena owaziyo. Ngayenza le nto kwakuthi kubhekwe khona, ngangithi mina hayi, ngiye ngithi mangikhuleka ngithi uNkulunkulu wawungeke ungithathe emakhaya ngingelutho ungenze utho ngenhloso yokuthi ngibukwa abantu behleke. Njengoba Nkosi uthe kimi ngenze lento ibe impumelelo, wena futhi Nkosi uzoyenza ibe impumelelo. Mawungenza inhlekisa Nkosi kulungile mangenziwa wena, kodwa ngoba wena Nkosi ngiyakuthemba ngizonqoba. uNkulunkulu usekubeke endaweni ephezulu nabalandeli abaningi, uyahlonishwa, usuwenze i-documentary, sikubone ku-TV kaningi, ziningi izinto. Iy'nselelo ocabanga ukuthi ubhekana nazo, ngoba phela uma ngabe uNkulunkulu ekuphakamisa nezitha ziyaphakama, nezinto nje iy'nkulumo okungezona ziyaphakama, kuningi okuphakamayo. Udila kanjani nezinto ey'njalo? Wabuza umbuzo obaluleke ngezindlela ezimanga. Yazi lo mbuzo obuzayo, ayi angazi. Nawe angikholwa ukuthi uneshow yokuthi uvele wabuza lento ngempela ngempela abantu abaningi emakhaya abebeyilindele. Ukudila nesitha, isitha awulwi naso. Isitha ushaya kuphela ngempumelelo yakho. Iyodwa induku okwazi ukushaya ngaso isitha, uphumelele. Ngoba isitha the most phakama suke sifuna ukukubona ushona phansi. Wavuma ukushona phansi, isitha sesinqobile. Uma ngabe isitha izitha zikuhlasela, qhubeka usebenze mawala. Ngesikhathi usebenza mawala ziyajika ezinye izitha kanti izitha zakho ziba abangani bakho. Ngoba usuke usuyidefeatile. Iyodwa into yokushaya isitha ukusebenza. Isitha waqala wafocusa kusona. Siyajabula ngoba sesikuphazamisile kule nto ofuna ukuyi-achieve, sewunake sona. Wakwabona uma ngabe ukhonkothwa yinja, wajika nje wayiphendula iza mawala futhi ingaze kulunge, kodwa walokhu ubhekele phambili. Kuyenzeka igcine ijika. Ijika ibheke emuva. Kunendaba engifuna ukuyixoxa 30 second. Kunamaxoxo 2, kunenkulumo ethi namaxoxo 2, elinye lalizwa, elinye lingezwa. Egijima ekuyi-marathon. Makuthiwa hambani, ahamba amaxoxo, leli lalingezwa emadlebeni lahamba, kwathi uma esephana endawo kwathiwa manini, leli lalingezwa laqhubeka lahamba, Lagijima. leli lalizwa lama, kanti laba bebeliphazamisa hayi ngoba bekufanele lini, kwathiwa leli eliwinile liphi, ileli elingezwayo emadlebeni. So uma uhamba uhambo lwakho fana nomuntu ongezwa, noma bekuphazamisa kodwa ungezwa, hamba ngoba wezwa uzoma ungabusakwazi ukufika la uyakhona. Iphupho lakho ngomaskandi? Iphupho lami ngomaskandi cishe ngizothi selifezekile, kodwa sisafuna ukuthi liqhubeke futhi lifezeke more. Ukubona omaskandi bonke behlonishwa, hayi ukuthi kuhlonishwa uKhuzani kuphela, ngoba this is not about uMkhuzani, it's about umaskandi. Ekugcineni kosuku akumele makudlula uKhuzani emhlabeni umaskandi usale ufa, kodwa ukubona bonke abantu babacula umaskandi bephumelela beya phambili, lokho kuyokwenza ukuthi umaskandi ungafi nanoma ngabe nini. Ngike ngabona ushaya ingoma yegospel ninoJumbo ethi ngizinikela. Ngabe mhlambe sobona okuningana khona lento esikudonsela nangala ka gospel, noma mhlambe benithi vanje ninoJumbo kodwa seniqedile? Ikhona, ngoba siyafisa ukuthi lobuhlobo esesibuqalile phakathi kwe-gospel nomaskandi uqhubeke futhi uye phambili, sibone futhi umaskandi uba nobuhlobo nezinye iy'nhlobo zemculo. Ngiyathembisa futhi bakhona abaculi abanye be-gospel engizozwakala kubona. Siyafisa umaskandi, njengomaskandi kuyaziwa ukuthi ama-crown iwona a-recognize kakhulu futhi umculo Wokholo. Kuvamisile ukuthi uma khona i-collaboration kamaskandi ne-gospel siyibone futhi siqhudelana lapho kuma-crown. Siyayifisa loo nto ingafi, lobo budlelwane buqhubeke bube khona. Ukanwa nini, Khuzani? Maduzane. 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 Siyakikiza maduzane. Yonke into inesikhathi sayo. Yonke into inesikhathi sayo. Inesikhathi. Uma ngabe uNkulunkulu uJesu Kristo owafa wavuka ubemile la ngaphandle komnyango wakho, uthi uyavuka ekuseni uvula umnyango, naye inkosi yamakhosi imile ibuza ukuthi ufisa ukuba ngikwenzeleni, isiphi isicelo obusungasicela? Kungabe ngawe uqobo, ngabe ngomculo, ngabe ngezwe lakithi, noma ngabe yini, nangu uJesu umile phambi komnyango wakho, uthi, "Khuzani, ufisa ukuba ngikwenzeleni?" Ubuzothini? Bengizocela, Nkosi, ungiphe ukuphila, ngoba uma ngiphila konke ngizoba nawo amandla okwenzeka. Ngicela ungiphe ukuphila. Bengizothi, Nkosi, ngicela ukuphila, ngicela ukuhlakanipha. Bengeke ngicele imali, bengiyocela ukuhlakanipha, ngoba uma uyithola imali ungahlakaniphile kuyofana nokuthi akaze ifike kuwena. Ngiyocela ukuhlakanipha, ukuhlakanipha ikhona iyokwenzela imali, bese ngipha ukuphila kwangona phakade. Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhamba kwafinyelela khona lo mbukiso, lapho khona besibona uKhuzani umfoka Mpungose ekhuluma noMamzanele koKhozi FM kuhlelo Eshilo, lapho khuluma ngohambo lwakhe uKhuzani noNkulunkulu, ukuthi ezizofikelela kule zinga leli kwenzeke kanjani, iziphi iy'ngqinamba ahlangabezene nazo, obuphi ubunzima asabhekene nabo, nako konke nje. Lapho esizwile ephatha igama likaNgizwe Mchunu, ephatha igama likaKhuzi, likaMthandeni Igcokama Elisha, owaziwa kakhulu ngokuthi uyimbangi yakhe. Lolu daba-ke lolu lishiye abantu bevungazela ey'nkundleni ukuthi hawu, kanti uhambo lwakhe njengoba esephakeme kangaka, esephumelele kangaka, luqale la. Hhayi, kwaba abanye bashiya bewuthokozile futhi bekhuthazekile ngempela ukuthi ubunzima ababhekene nabo kusho ukuthi akukona okwabo kuphela, nabanye abantu bayadlula kubona. Nokuvuse ithemba esizweni sabaningi. Mina nawe asike sihlangane ku-comment section, sike sive uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ngabe kukhona okufundile ngoKhuzani? Ngabe kukhona yini wena obufisa ukukubuza noma uku-understand-a wangakuthola kahle? Asike sive uvo lwakho. Mina nawe asihlangane ku-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare le video kwenzele izofinyelela ebantwini abaningi. Dankie, siyabonga.